UBrigadier Bongani Gininda wethule ubufakazi ngezinto ezehlukene okubalwa kuzo ukuxhumana okwabe kukhona phakathi komsolwa wesihlanu nomculi uKelly Khumalo. UGininda utshela inkantolo ukuthi endaweni yesigameko kwatholakala igazi lika Meyiwa kuphela. The blood swab taken from the kitchen tile wall, both wet and dry, swab number 5 and 6, match the DNA profile of the deceased, and there was no any other blood that matched the profile of any other person except the deceased. UGininda uthi abukho ubufakazi bokuthi uLongwe Thwala wazidubula onyaweni ngesikhathi elwa noMeyiwa, futhi ke akuveli nokuthi wathola ukwelashwa ngokwezempilo emtholampilo noma esibhedlela. Eyoqala indawo iclinics la khona ke ekuyikona umufi wahanjiswa khona, ekuyiyona ke nendawo eya shoke ukuthi ngempela ke useshonile. Uthi mancane amathuba ukuthi uThwala wayengalimala bese engabibikho amathonsi egazi endaweni yesigameko. Icala lizobuyela enkantolo ngolwesine.